Sanibonani guys, igama ngiqabile ngiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-14 October. Guys, uNomkhosi akaqeda ukusimangaza. Kusho emva kokuthi umyeni wakhe ekhuphukele lapha entabeni yasenhlalakahle, usisi umane nje waba nesizungu wakhetha ukuvakashela uNokubonga. uNokubonga ubekumbona wabamba ngenzansi, wathi hayibo Nomkhosi, ubekwa yini la? Wathi ngizokuvakashela. Hayibo, ngithi angizozibonela ngamehla ami ukuthi ngampela ugcina ukwazile ukuphuma kulesa sihogo somuzi wakamthembu. Mina ngangayitshela ukuthi wena uzoba nesibindi sokwenza lokho. Hayi, uyimbokodo wena, ustrong. Yabona ke manje kuzomela uqala ikhaselisha ke manje uzalenqwaba yabantwana uma nahleko Nokubonga. Wathi hayibo, ngiqinisile njalo girl. Ngicabanga ukuthi nje uma ukuthi uthola ithuba ukuzivakashela lapha kumajudiya kangoza. Yabona nje isikhala sakho ngisibekile esilinde wena. Wahleka Nokubonga wathi ngeke siso mina kwamanje angakayimiseli nje ukubona amehla abantu wasilalela. Yabona njengoba umuhlu nje uyothi ufika nje lapha wonke amehla azobe ethe njoku wena uzoshada ngakapheli ngisho isonto ngiyakutshela. Wathi themba mina wena. Ahleka futhi Nokubonga. Guys, uNomkhosi ke manje seqala amaqhinga amasha ke manje. Uyambona ukuthi usephumile uNokubonga lapha kaMthembu, sefuna ukuthi aphume ngokusemthethweni ke manje. Angabuyeli koShabalala kodwa nje iringi igcwala umuntu ukutholakala ukuthi mhlawumbe usethathe kwesinye isibongo ke manje mhlawumbe kaMkhize noma kaNdlela kodwa nje angabe sabizwa ngisho uMaphalala. Aphume nje kaMthembu for good. Hayi Nomkhosi akabafuni ngempela kuloya muzi. Uhleze namaqhinga nje ukuthi nje kube khona into ezobanyomfa umphefumulo. Sidluleke lapho guys. Nangu kuSphamandla uyakhuleka. Ubiza uyise uyamtshela ukuthi baba ngicela udedele uKhulekani. Lo muntu unonkosikazi, lo muntu unomntwana. Uyadingeka la ekhaya. Bengicela bandla umdedele ngiyamazi nekhanda liqinile. Mlethe abuye ekhaya. Guys, usheshe waphendulwa kumkhuleko wakhe uSphamandla ngoba uthelele nje ebusuku wafika uMthembu. Wathi Sphamandla, ngisacela ukukhohlwe nje uKhulekani. Ngicela uqhubeke nempilo yakho. Uqhubeke nokwenza lo msebenzi engakuthuma wona ukuthi uhole ibandla lamajudiya. Sizwana? Yo guys, yabo nje lawo mazwi awamaningi kodwa methi khohlwa uKhulekani. Chaza kona ukuthi uKhulekani akasazobuya guys. Yo kunzima. Aphela lapho ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.